Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to uMpungose noMphathi. Ngiyabonga kakhulu for joining. Thank you very much for coming. Ungakhohlwa ukusamela subscribe mangaba subscribe bese ke uya like each and every video oyibukayo. Thank you very much for your love and support. So kule video guys engizothanda isikhulumeni ngoKhuzani Mpungose. Ngathi kukhona udaba indatshanyana anayo phakathi kunodatshanyana phakathi kwakhe nodade ke ongumphathi woKhoziFm uSbongi Ngcobo. Ngingazi ukuthi ngabe kubangwani, ngabe ikhona ke inkinga yini phakathi kwa uye wathi kusisherela ke udaba oluphakathi kwakhe nodade uSbongi Ngcobo. So ngizothanda ukuthi siyomamela yini ekhuluma, kungakhulumi mina ngase kuthiwe nginamanga. Simamela uKhuzani ekhuluma ngokuthi kunenkinga phakathi kwakhe noSbongi Ngcobo. Wazi wacela ne-meeting ukuthi abaye bayomitha abuze ukuthi engabe yini inkinga, wangathola nempendulo. But konke lokho akushilo nje, ngifuna ukuthi ukuzwe ngami ngisamarize, ngifuna ukuthi siyomamela iclip enye ngayithola. Nkosi yami ngiyaxolisa, it's kind of like waye live and then ukuba live kwakhe, but ngoba ama videos suke siwathatha somewhere else you guys siyazama ukuthi singabi copyrighted. So ngiyengake ngazama nami ukuthi la ngintshontshe khona make sure ukuthi I don't get copyrighted. So ngiyacela ke ukuthi siye ke simamele uKhuzani ukuthi kuthiwa yini udaba kanti oluphakathi kwakhe noMphathi woKhoziFM okudala ukuthi yena engabeke ingoma zakhe mhlambe zisadlala uKhozini okusakhulunywa ngayo uKhozini, kuthiwa kuxatshwana nje kubangwane. Asiye sizwe yena ukuthi uthini. Umyalezo ngane zakwethu njengoba nazi nani ukuthi ngonyaka ka2023 okube unyaka odlule uKhozi lakhipha i-competition yabo le yokuhlukanisa unyaka ukuthi wonke umuntu abalaleli abavotela ingoma abafisa ukuthi bengene ngayo enyakeni omusha. Nabalandeli ke bathanda ngomculo wami bakwenza lokho ukuthi beyifake i-single track yami eyayithi umjolo lo, bayivotela bayifaka kwi-top 10, yaphasa wonke ama-criteria, yakwazi ukuthi ingenele kwi-top 10, yancintisana nezinye ingoma njengoba umsakazo woKhoziFM womemezelile. Nokutheke kuphakathi ne-competition kwavela izinto ezazithi mina ngixhumana noMphathi stage woKhozi umama uNgcobo, ngimbiza ngomama ngoba ngiyamhlonipha kakhulu. So lokho kwahamba kwangena ngisho emaphepheni, kwavela nezinto ezithi uKhozi luyadizelwa whatever, uKhozi lupartnerishe negcwalisa Spring Picnic okumcimbi ohlelwa yimina. Kwavela zonke izinto nje ezazisho ukuthi zishintsha ifocus ye-competition. Right ke mina ngangazi ukuthi angeke ngikwazi ukuthi nginga-attenda izinto ezikhulunywayo because into engiyaziyo ukuthi uma umuntu bembona abantu ukuthi ubonakala ewina noma kuyona yonke into ayenzayo ubonakala enqoba, vele kuba khona abantu abakhulumayo. Angiyithathanga lonto ngenhliziyo nangokuthi mhlambe ngangazi ukuthi ke avela ayinabo uqiniso, into nje suka ekuthenini vele noma ngabe kuthiwa i-team yawina kuba khona abantu abanye abathothi mhlambe kukhala ngo-referee, mhlambe kuthiwa igoli beli-offside. Ilezo nkulumo nje ezaba khona. Kodwa ke ngifisa ukudlulisa lokhu esizweni sonke. Ngiyacela nje njengoba ngizoqala lenkulumo, ngiyacela ukuthi ngingaphambuki, ngiyibeke ngenhlonipho nangendlela futhi nani engicela ifike ngayo kunina, ngicela ukuthi ifike futhi ngendlela eyinhlonipho. Uma ngabe mhlambe kukhona la engiyibeke khona ngakhomba khona ukuthi mhlambe kube indlela engafikanga kahle kuwena, ungixolele, kodwa inhloso yami enkulu eyokuthi ngiyibeke ngenhlonipho nangesizotha ngoba ngihlonipha umhlaba. Iyona into engiyifundisiwe le ukuthi uma ufisa ukuphila isikhathi eside kumele umazi umuntu uhloniphe futhi umhlaba. Ilokho engikwenzayo ngoba angikwazi ungayisho lento engizoyisho la ngoba iyangikhathaza
and ngiyisho futhi ngesizathu sokuthuthukisa umculo. Ngifisa ukubona umculo wakithi uthuthuka ungami ndawonye. Ngifisa futhi ukuthi wonke umuntu akhululeke. Ngizokhulula abantu abaningi la, ngizokhulula even nasi stage uKhozi. Ngiyafisa nje ukuthi ngaba abasakazi, ngaba abaphathi, ngabo SABC, bonke abantu okuzokwenzeka idlulela kuyona le video. Ngiyafisa ukuthi bengakuboni mhlambe ukuthi mhlambe ngibeka kabi, but ngibeka ngoba sekuyona option le enginayo le yokugcina. Wonke ama option wazamile kodwa awasebenzi. Ngilapha ke indaba yami la ikhona. Indaba yami sekuthenini nginenkinga. Inkinga yami iqala ekuthenini isuka kulento le eyayisolwa noma kuthiwa ngixhumana noMphathi stage woKhozi uMangcobo. Leyo nto ke ihambe yahamba yaze yakhomba ukungicindezela. Ikakhulukazi ngasohlangothini lakhe uMangcobo. Ngizosho kanjani na? Ngizoyibeka kanje. Okushuthi ngesikhathi kuthiwa mina ngixhumana naye kulento competition yoKhozi ngawina ngoba ngizwana nawo uMangcobo, uyingxenye egcwalisa kanye noKhozi uyingxenye egcwalisa. I think ukuthi leyo nto leyo uMangcobo wayifeel pressure yokuthi njengamanje from now on ayiseke into afisa ukuyibona ihlanganisa mina mhlambe noKhozi, ngoba mhlambe kuzobe kuqhubeka lezo nzolo. Ake ngwenze le example. Uma kuthiwa ujola nomuntu thizeni, for sure lo muntu ingekho lonto, for sure lo muntu ngisho uhlangana naye ngikholwa ukuthi ngafisa ukuthatha naye isithombe because usuku usufuna ukuprove into ethi akukho nawe la owakwadibana khona lo muntu. Abantu vele sebezovele bethi ingoba vele vele bajola laba bantu, uthola ukuthi ayikho vele lonto, so uzozama ukumgwema vele lo muntu. So yilento eyenzakalayo ke phakathi kwami noKhozi as from now, ukuthi uMphathi stage uzama ukugwema yonke into ethinta igama likaKhuzani kulesi stage. So lonto ngithi ngifisa ukumbekela niyazi. Ngizoqala nje okay, ngizoqala le album le edlule. Ezinye izinto ngizozisho not ukuthi mhlambe zenziwe uyena uMangcobo, but ngifuna ukuthi ngiyibeke niyibone ukuthi ngikhuluma ngani. Ngonyaka odlule album yami ngayisubmita emsakazweni. Le album le edlule aliboli icala. Kodwa lo album leyo iziyaqala ukuzwakala I think beku April or mangena uMay or kungena uJune. Kunabantu kunohlelo lwenziwa kusileya ngoma la khona bakhetha khona abantu ukuthi bezokhuluma ngengoma. Lo liyahlelo bekufika lapha manga abantu becela ingoma zami befike betshela ukuthi cha ake nime ngaloyo. Bengifonele abahlonishwa besuke lapha ethi hey bengithi ngiyofaka ingoma yakho lapha kuthiwa wena usudlala kakhulu la, so ke sikwazi ukuyifaka leyo ngoma. Ngiyakhumbula nje ukuthi baningi nje angifuni ukubabala ngamagama, but baningi bebethola ukuthi bajikiswa kuthiwa ngeke loyo simdlala nje kakhulu. Okay, kwahamba ngizwa umculo ingoma zami ngadlalwa. Nginani niyayazi lengikhuluma ngayo, akazizwakala album yami kusukela nje uqala unyaka kuze kuzoshaya March April. So ngingayicomplain ngoba ngiyena nomuntu okhonzeke nakho complain, but lokho ngifuna ukusho ngoba ngizokhulula abantu ukuthi bekhululeke, yabo. Kwaya uKhozi lwasondeza uKing Zoso, umfana nje insizwa isencane ebukakala igxila kakhulu la esabalala enkundleni zokuxhumana. Le nsizwa yafika yasebenza oKhozini, ngama ngikhumbula kahle yayethula izinkulumo lezi zokuthi kwenzakalani kuMaskandi ngalo weekend, kwenzakalani lo Maskandi ngalo weekend. Le nsizwa yaxoshwa oKhozini, ixoshela ukuthi ifike yakhuluma ngami.
iwufakazi nayo iyaxoshwa kwathiwa hayi awukwazi ungafika ukhuluma ngoKhuzani leli viki nangeviki ezayo futhi uzobalula izinto ezenziwa ulokhuzani uKhuzani hamba khaya bayixosha leya nsizwa yahamba and okay ngatshelwa-ke mina ukuthi cha le nsizwa vele ixoshele ukuthi ifike lapha yakhuluma ngami okay kudlule lapho kuze esigabeni la khona siye sashiwa umfowethu uBK eMchunu kuye ohlelweni ulela ngokuthola umacingwane ngiyaxolisa ukuthinta igama lakho phakathi kuye ke kwaya ngokuya lapha ohlelweni uSlengengoma kwathathwa uTshatha wafakwa khona umphathi futhi weKhozi washo ukuthi ngeke amfake uTshatha lapha permanent ngoba uTshatha umngane kaKhuzani kanjani yabo bengibuza abantu bethi ubangani noMphathi station ngoba akufuna ukubona into nje sondele noKhuzani akayifuna ukuyibona hayi sizoqala iGerman to Soccer lento yebhola si-partnership no-SABC Sport bese sihamba siyocela islot SABC Sport besenzisa i-lot during the week bese sicela ukuthi ngoba ama-game angesonto ngakusasa kanti i-audience yethu thina maskandi i-Saturday so besicela ukuthi besifake Saturdays bafaka mina noBig Zulu ngikhuluma ngento eyenzeka ngonyaka odlule besifaka kuSlengengoma bathi kulo nyaka bavuma uproducer bathi ngenkinga ngangena uKhuzani noBig Zulu bezokhuluma umphathi stage wathi no more into noKhuzani cha asangakwazi ukukhuluma kuSlengengoma ngabuzwa futhi kwathiwa ubani nalo mphathi stage ngoba akafuna ukubona into enawe nje akayifuna ukuyibona angangazi kunabaculi mina abaphansi kwami bebephansi kwami kumkhulekelwa noSikweletu bengigcina ngazi noma ngihambise ingoma zabe emsakazweni bekuthatha isikhashanyana ukuthi bedlale nabo abafana befeel ipressure ukuthi abantu hayi ingoma zethu lapha zingadlalwa yonke lonto leyo ngaze ngafika esigabeni sokuthi ezinye izinto engayibalayo ukuthi ngibuka ngazuthi bazogcina bethwala amacala ami chain network ayihambi kahle angazi ngicela uningitshele niyangibona manje noma ngishintshe enye ifone kuzwakala kahle njengamanje ngicela wethu uzongibhalela ukuthi ngizwakala kanjani oh siyakubona okay siyakubona okay into engifisa ukuyisho ngiyabona ababhalayo labathi nake nazwana yini cha akaze nje sibe naloxhumano naloya mama angazi nawe uyakwazi lokho angikaze nje ngizexhumane naye ngisho ngaphambilini umuntu obexhumanela noZuma kukhuluma ngopartnership yegcwalisa nakhona kuyipartnership yegcwalisa besikhokha bebengenziwa mahala bekhokhwa yabo so kwahamba ke kwafika esigabeni njengoba ngichazile isigaba sebhola so ke into engifisa ukuyidlulisa kakhulu la ukuthi ngiyafisa ukuthi uKhozi lungafeel ipressure engekho Nkosi yami ngenxa kaMphathi station nenkinga nami mhlambe ke prove point lokuthi provela ababethi mhlambe siyaxhumana ukuthi cha sixhumane buka nomuntu ngimvimba yonke indawo kodwa ke I don't believe ukuthi ungalungisa inkinga ngenye lento engikhulumayo iqiniso nje ngoba linjalo uyazi naye
Ngiyawucheck makufika esigabeni la khona engifila khona ukuthi njengamanje ngiyibona ngazuthi ngiyalimala ngicela meeting naye nabanye abaphathi nje okhozini ukuthi ngicela ukuza kuyena ngicela meeting. I think meeting ibingo mangabe bengabe phela uAugust mhlambe beqala uSeptember. Ngacela unxamalala ukuthi angiphelezele ngihambe ngiye khona sohlangana noMphathi ngiyobuza ukuthi konakelephi ngoba ngibona ngazuthi impela lokhu ngithola nami impukane ziyadlula ziyasho ukuthi hey loyaMphathi akafuni ukuthi lezi ndawo wena lapha lesa stage. Okay, khona kudadlanyana kodwa kuqala kuvela kahle manje. Ngahamba ngayohlala naye, sahlala naye phansi noZuma wayekhona nomunye ubaba ukuthi uNgcobo osebenza khona woKhozini kube usisi uphelo bese khona woKhozini. Safika sahlala meeting ngambuza ukuthi konakele uphi. Ayizange iphume impendulo kodwa leka King Zoso wayivuma. Washo futhi ukuthi akuvumelekile emsakazweni ukuthi umuntu akhulume ngento eyodwa. King Zoso wakhuzwa ngokuthi akayeke lokho ekhuluma woKhuzani waqhubeka so uKhozi wamremove. Wayivuma yena uMphathi. Yeah, so ngakhuluma naye ngamcela ukuthi cha uma unenkinga ngiyacela ukuthi angidlulisele ngoba ngifila khona into engiyifilayo ukuthi manje ngibona ngathi khona la engixoxexobeka khona and-ke uma kushawa kumuntu osuke engezubonakala noma eshawa abantu nabo baboni cause angitetemi so ngikhuliswa ngokutetema so akukho lula-ke mina ukuthi usheshe ubone ukuthi kunenkinga la. So isizathu esenza ukuthi ngize la public ngizoyikhuluma ngoba sengikhulumile naye ingoba ihloso yami bengekhona ukuhlambalaza futhi phela mina ngumuntu olandelwa abantu abaningi yama-Blue Nation agcwele all over. Kumele ngishare nawo ukuthi ngikuphila engikhona yabo, bengaboni izinto zenzeka bengazi ukuthi betha mhlambe nale ndoda ayis-update ukuthi kwenzakalani yabo. So bayadinga abantu ukuthi ubatshene ukuthi kwenzakalani so that bezokwazi ube understand. So kutheke mangabe so I think uMphathi Nkosi yami wathuka yabo wathola inhlamba. So